Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to my fans on the TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 1, Durban City 0. I'm joined by uMahlaba. Amakhosi ajabulile. Yeah. Kodwa mina bafethu ngihappy iwin. Kodwa ngikho happy ngabokhosha bami. Kala Puti. Namhlanje igame ithina ama supporter esiwinisile namhlanje. Yeah. Ithina esenze ukuthi ukhosha benze substitution. Yeah. Bakwazi ukushintsha umdlali. Yeah. Ngoba manje ukhosha bakhipha istriker bathatha iwinga bayolenza istriker ulilepo yabo. Hayi ndoda. Ayisebenzi kanjalo. Mina kokhosha bami ngiyacela ukuthi cela abadlali ama-player bawanikeze i-chance ngendlela ukuthi i-performance bangayi ngoka TikTok ukuthi ubani unama-follower amaningi mase bamlahlele egroundini. And two kwi-Kaizer Chiefs akumelanga kube khona umdlali ukuthiwa ukwazi ukumaka kuphela akwazi ukuphasa. Yabo mina i-first 45 minutes ungathi bengibukela ama-trial. Kodwa bese sibuya kwi-second half bazamile basebenza kangcono ngayibona into yaphambili kodwa ngifuna ukuthi angifuna ukuthi ukhona umdlalo odefana angadlali fanele adlale kodwa uManqoba Mnqithi ikhona indawo yakhe kwi-Chiefs uManqoba Mnqithi bengathi bekudenden Malisela oyikhosha ye-Kaizer Chiefs ngicela ukubuza ukuthi angakhona umdlalo uDenden angamdlalisa athi lo uzodlalela ukumaka kwi-Kaizer Chiefs khona umdlalo odlala ukuthi uzodlalela ukumaka angakwazi ukuphasa ithime engaka yakunama-trial nikandani ngihappy ngoba siwinile kodwa ngendlela i-Kaizer enza ngayo ngikho happy kodwa siyajabula-ke namhlanje siyabonga amakhosi for life ikhosi alipheli umoya hayi alipheli umoya abafana nokuthula noxolo siyabonga man of the match ithole umthetho kodwa mina bengayiphi ucross Bradley ngokwami umlungu ngokwami ngiyabonga Sibo ngiyabonga kusasa kwigame yakusasa yazi Pirates kunabadlali engibathandayo kodwa angiyithandi yona abafana abadlala oSipho uNduli kuzoba uMuremi uMbuthuma ngibafusela i-good game wena uyamthanda uPolice mina ngimthanda ngoba cishe weza kuthini yabo mina ngimthanda uPolice yabo uyadlala kodwa mina ngimthanda ngithi nawe uzolithola ithuba la ngikhona ngisekutheni iPirates izoshawa kona kusasa kodwa ngithi good game kulabadlali engibabalile engibathandayo ama favorite player Pirates angiyithandi kodwa ngalabadlali ngiyabathanda ngiyabonga bashawa ngakhi hayi 3-1 kusasa 3-1 Sundowns win 3-1 3-1